Isso the return, baba. Era bakuluka bosikhothela bovuka ufanele emishweni. Wala sibuyile. Le pound shebele dola nabantwana. Soda another one from soda spread to everyone. It's your life. Mathando kayikhanda mathando kayiphosa. Baba ngiyamnikitela into elibalekile. Unayo imali? Anginayo. Babo, awunamali. Yabo la first two yonke yabo. Kumele sigene ekhaya to khaya nasekhaya imbabhadala ekhafu kuyeba bhadala. Sigene ekhaya to khaya. Oh, ngangijoin Masimba Chips. Khabo bani? Hayi, ongamakhaya bhadala. Bani bufa ngathi uthi ekhaya. Okay, ekhaya into yababhadala ke. Uyakena khaya to khaya bangabhadala 50 rand maybe. Laphethu more than 10 emakhaya. Buka ayobhadala imali yoba mali. 50. Wena ngayiphi? Kwenda malini makucabanga? Noma kwenda 1000. Serious? Yeah, kwenda 500. Onke lamakhaya la oyobhadara one play kuba 500 ma 500. Yabo ungaya ngamntwana suphatha la msebenzi suphatha. Serious? Ubona iva ngamo. Awuyagoqa ngibona masicale enyalo sibone phela. Buka wena iva. Lelanga yashaya. Simhlalela. Usihlala. Ngibekile kahle sonke lesithuku simele. Hola. Awu. Mina lapho kunabantu nje. Ingabani? Angani. Hayi. Baba. Kunabantu. Utelani wena? Ufuna kwendani ekhaya? Hayi ku. Ekuthe ake kumele sine. Nalo me cheese ball lofikile la lokushini yabo. Mayelo kumele simpayizele plan simfake ngala yabo. Qhubeka. Maye ngisengedwane yakule. Wena ngathi awubi namo nabo. Okay ke anganothi wena ungangena half to half. Thathe ubhadaliswe bani? Awuqale ngalasha ngibone. Hayi. Ayabona ithuta ungathi mina ngedwane noma bengeka ngedwane. Okay ke. Ngiyosicala khabo bani ngifuna kubona. Man. Nalo me cheese ball lofikile ngala yabo. Fikile cheese ball lethi ngifana uthola ngale 13. Kumele simpayizele blind namuhla siyampayizela. Sena ukhuluma kakhulu ngifuna ulala mina ekhona ngikhuluma Masimba. Wena ngibone kutsala ukuthi yawa. Ngibone kutsala. Okay, asambe ke songena ke uyangithola mona. Okay. Ya, siya wena mina siya. Soda. Baba siyasibuka khona. Usoso wathi kumbhekele, kushadele, abaphasisa. Usoso wathi kumbhekele, kushadele, abaphasisa. Usoso wathi kumbhekele, kushadele, abaphasisa. Usoso wathi kumbhekele, kushadele. Sure, school. Ivaro floppy, and I corner of color. Green and funny side in the land. Now you're in Jovian, Jayami is in bed. Ebab. Now mfana chipo. Ngilo. Nguye lo mfana chipo. Okay, cool. Yena siso. Ngaba. Manda ubukele. Say pillars not piggy, so once it's a bambi penny in a pepper ink is your vuzi. If I need skill is just pushes. Professor, siya kekse. Sorry. Clean. Wendani. Action. Angasho action. Action.